Siyabingelela bazalwane. Ekuseni ayisikusebenzisi sekufana. Siyabingelela usukwini. Bazalwane sibingelela ngokuzithoba nangothando lukaNkulunkulu. Sibonga ukuthi nizinikele uNkulunkulu ngalesikhathi. Ukuzinikela uNkulunkulu akuyona akufani nokuphila impilo yakho ngaphandle kokuqonda. Uma ufunda esikoleni kuyakuphoqa ukuthi uzithule ngezincwadi. Bonke abantu abangazinika ithuba lezincwadi. Uma kuwukuthi baphiwe ukuhlakanipha baphasa ngengciciyela ukuba bebenza kahle bezinika isikhathi bezophasa kangcono. Labo bangaphiwanga inhloko. Ngicela into mhlawumbe nje ifanisa naseBhayibhelini. IBhayibheli lithi nalowo onokuncane uyakuphucwa lo kanakho. Amen. Bese kuthi lowo onokuningi bese kuyandiswa. Khona abantu abanako kubenxusayo kuba kubeqhubeka egcwalisa bezothola kube kuningi. Sesikhuluma ngomoya nakuhlakanipha. Kepha ngenxa yokuthi akazinikeli kulokho akwenzayo. Uthola ukuthi la ukuhlakanipha lokho kuncane ukumazi uNkulunkulu esekugcwele umazi uNkulunkulu bese kusala ukuthi umesaba uNkulunkulu. Ungahamba ukahlala nathi singahlala sonke sishumayele kuJesu umuzo usize futhi uthothwe na awuyizwa lento. Mhlawumbe ujabulisa ukuthi konke engenzayo mhlawumbe ihlekise. Mhlawumbe uthola ukuthi into esikuletha la ukuthi kunezinto mengizikhuluma uzizwe bese ziyakujabulisa. Kanti usathana usesithile injongo yokuthi kube la. Wena awusekho la ukuzozwa izwi. So uzobona mhlawumbe isketch noma idrama. So uzaba ukuthi la stage mina ngiclown enkhulumayo bese kuloko kuba nokuhleka kubantu mhlawumbe bajabule kanti khona abafundayo khona abathola ukuthi basendleni ukuthi bazozinika ithuba lokuhleka nokujabula. Abantu abaningi balahleka kanjalo endleleni. Uzathi uJesu menza umfanekiso ngendoda eyayitshala. Ufika ekhuluma kwincwadi yaMathewu nakwincwadi yaLuka. Kepha uthi njengoba lo muntu enza umfanekiso ngokulendoda yotshala. Uthi kunesikhathi lapho khona umuntu ushunyelwa izwi likaNkulunkulu ngokuthi uJesu yena ungumtshali futhi izwi limbewu. Uma uthi umuntu eqala elizwa izwi ngesikhathi nje eqeda ukulizwa esephuma eflathela ivele liphele ya izwi. Usathane kanjalo. So kuyenzeka kuba izizathu eziningi engeke ngikwazi ukuzibala. Bese kuba khona labo uthola ukuthi izwi namhlanje uyafuna ukubuya kusasa. Abuye kusasa amamukela uJesu engakubhabhatiswa. Ufika isikhubekiso awe ubona usambona. Bese kuba khona labo uthola ukuthi izwi unalo uyalazi uyafisa ukuliphila likhona kuyena ukuyalazi. Inkinga izono ezinkakile nothando lwesono olungeke okwenza ukuthi izwi likaNkulunkulu ungakwazi ukuthi lisebenze. Kusho ukuthi lokho uma lithiwa likhipha izithelo sekumele phela ukhonjiswe ngesenzo sakho ukuthi wena uyakholwa ngempela. Ukuthi alisapheleleliswa izwi likaNkulunkulu wena. Liqinyekile ngenxa yothando lwesono olungeke. Lifake iBhayibheli lithi ingcebo-ke nothando lwemali. Ezinye izinto lezo futhi usathana zisebenzisayo ukuthi asithwinge ukuthi singabi nazo izinto esizifisayo nempilo ithande ukuthi icindezeleke ngekwesimo sempilo ngoba uqela awufuni ukuthatha ushortcut. Usathana usebenzisa lokho njengendlela yokuba. So kuyenzeka uthola ukuthi unoqonda kepha futhi indlela yokwenza ungayitholi. Leyo nto leyo-ke iyona le esithimazayo ukuza esontweni ugcine sokuvakasha sokungasakhona. Kepha abantu bazitshela ukuthi uyakholwa ngoba sonke sindawonye. Leyo nto leyo elimaza wena njengomzalwane noma usuwedwa futhi uyakwazi ukuthi inhliziyo yakho awuyinikele kuNkulunkulu. So ngibonga uNkulunkulu ngoba izwi lakhe lifika ngabaprofethi abathembeka kuyena. Bahlale ezweni bazinikela kuzona zonke izigaba ababemele nazo. uNkulunkulu wabasingatha baze bakufeza konke okufuna uNkulunkulu. Noma kuthiwa bafa, noma kuthiwa bashiswa, noma kuthiwa babulawa, kanjani anginandaba nalokho ngoba vele ubhalwe phansi ukuthi kumele sifele ivangeli. Kumele sifele ivangeli. So ngibonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abathembeka. Ngibonga uNkulunkulu ngendodana yakhe ayithumela yona yodwa ukuba izosindisa thina.
sisindiswe ukuba sazi ukuthi khona lento ekuthiwa ukuphila ophakade. Isizathu sokuthi ngime la namhlanje ngokuba ngakholwa ukuthi uJesu weza emhlabeni wanqoba ukufa. So nginokuphila ngaye. Engangikwazi ukuthi ngibe nokukholwa bengekho labafundi bakhe abawu-12 abafakaza ngaye. Befakaza ukuthi bona babekhona behamba naye uJesu bedla naye bemphatha. So mase bakhuluma izwi elilodwa noma bengathi ubufakazi babo bufana kepha bakhuluma izwi elilodwa. So kulokho ngiphakamisa nje ukubonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe abakhetha ngoJesu Kristu ukuba babufakazi. So nathi ke bazalwane njengoba sesikholwa uma ukholwa wavuma uJesu ukuba sofikile lesigaba sokuqonda okuyintando kaNkulunkulu wavuma ukuthi wena awulunganga. Yonke inyama ayilunganga. Yonke inyama ayilunganga. Uthathelaphi lokho na ithi incwadi yamaroma sahluko 3 kusukela kuverse 10 bengaphosisi. Njengokuba kulotshiwe ukuthi angijwayele iBhayibheli njalo uthini kusho umpostoli uthi ngokuba yini ulotshiwe. So lento yayingalotshiwe kwiTestament elisha lethathanga kwabanye abapostoli but ngokuba umpostoli uPaul ongekho uJesu ngapha yaungezelela uJesu ithubana. So ngenxa yokuthi umpostoli Paul wayefundile ngale ndlela le ukuthi wayewazi umthetho ingakho kwakusetshenziswa yena ukuthi akahamba ayozingena abantu. Wayengumfarisi kahle uyachaza lokhu incwadi yezenzo ukuthi naye ungumfarisi ungumhebheru ngaphansi kwesizukulwane sikaJuda. So ngifeza ukuthi ke uma into umpostoli ethi kulotshiwe uhamba kuphi emazwini kaJesu ngoba nami engikhuluma ngithi emvulele iBhayibheli right ngoba yini ngifuna ukukhombisa ukuthi yini kulotshiwe angikhuluma ukuhlakanipha kwami ngingezuthatha ivesi elilodwa ngigabisele ngalo bese ngichitha 2 hours la ngixoxe umlando ongawazi ongakudingi ongafakazeli izwi ngoba yini sengididisa wena ukuthi uzini sengathi ukuthi ngishumayelile bese uyabuthi uthathe shumayela umhleki utheni awazi uzoxoxa lo mlando lo enguxoxile kepha izwi kaNkulunkulu lingekho wena. So uma urojwa ilungelo lakho ukuthi udle emthini ophila urojwa ilungelo lokuthi ungene eBhayibhelini. Abafundisi bayanqena ukufunda iBhayibheli. Mebelazi iBhayibheli bayanqena ukutshela abantu iqiniso. Ufika umuntu ungena uthole ukuthi uyasindela izono zakhe. Ngenxa umfundisi ngoba namanga uyaphuma umuntu akasakwazi ukuhamba ezinye izono futhi umfundisi usezifakile kuyena. So lo muntu ohamba ukuthi uye enkonzweni yebo siyabona uNkulunkulu uyahamba ufake nezivatho umuhle ngokwenyama nangaphandle indlela azose ngayo. Kepha inkinga ukuthi umoya wakhe awukhululiwe emaketangweni omnyama. Thina sifanele ukukhululwa emaketangweni omnyama. So uyabona lento ethi ayikho inyama ilungile kusho iBhayibheli. Kusho iBhayibheli lithini njengoba noJesu ethi akukho noyedwa olungile kepha uyedwa akukho phakathi kwethu akekho kepha uNkulunkulu kuphela olungile. So waqala wasibona ulungile so uthi wathi umfundisi ezihlayo noma efuna ukuzikhuluma phakathi kwabantu uthi njengoba wasikhuluma nje uma kwenzeka uthi uyafa ufike ezulwini ngangitholi kuyoba ukho ezulwini. Lo muntu uyazi ukuthi yena usephakathi. So ngiveza lento yokuthi waqala wasibona ulungile uJesu akasekho wena. Umoya oyingcwele ngicela uzwe. Kunencwadi yezenzo sahluko 5 futhi yona kusukela kuverse 31 lapho khona seveza umpostoli ukuthi umoya oyingcwele unikwa abayijali. Umoya oyingcwele uhlala kwabayijali. So bona bebawufakazi balezi zinto ngokuba bona balalele umoya oyingcwele ekhuluma wayesehlala kubo. So uma beshawa ngemvimbo baphuma bejabulile bahamba bayogcoka ukuthi ayisishayile baphinde boqhubeka babethi impeleni bafundise. Ithi incwadi izenzo sahluko 5 verse 8. Yes. uNkulunkulu owababa wamvusa uJesu enambulala nina ukumphanyeka emthini. Lo uNkulunkulu wamphakamisa
ngasekunene sakhe ngakwesokunene sakhe abe yinkosi yes nomsindisi ukuba anike u-Israyeli ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono. U-Israyeli wayezonika ukuphenduka engunanga kuthiwa kuyinhlamvu yesono kaNkulunkulu. U-Israyeli uphumile endleleni. Nawe ungaba inhlamvu yesono kaNkulunkulu uphaphe futhi uphume endleleni bese bona ugaxele esonweni. So udinga ukwenza njani? Ukuphenduka. Ifakazela ukuthini le nto le? Ifakazela le ezitshelayo. Akekho umuntu olungile odlula uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uSolomoni wathi ukuhlakanipha, bamnika ukuhlakanipha. Awucelanga indlela uzokwanezelela. Awucelanga futhi ukufa kwezitha zakho uzokunika ukuhlakanipha nokuqonda. Ezicele wamnika. Bese ufunda iBhayibheli kuthiwa uSolomoni waphuma endleleni. Umuntu othi ukuhlakanipha ngaphezulu kwethu sonke emhlabeni, amakhosi engaphambi kwakhe wayebahlula ngokuhlakanipha. Ethi uNkulunkulu uhlakanipha. Kepha waphuma endleleni. Wathanda abafazi abaningi bezizwe. Wayeguqula inhliziyo yakhe, wayinikela ezithombeni. Wayesehambe akha ama-altare, izindawo yakhela abafazi bakhe. Ngokunomfazi waseGibhithe, kunomfazi omunye wale, abafazi bezizwe abangamkhonzi loNkulunkulu. Bakwazi ukuthi bafake lo moya kuphela ukuthi azincengele ukubona ukuthi abenzele ama-altare abo. Naye usemoya munye. Manje ukuthi kuzokwakhiwa isibotho sithanda utshwala sesizinikele. Mina ngithi ngifuna ukuphilisa izingane zami. Ingane zami ziyalamba, ayikho indlela yokuphila. Ngokwami bese ngithathe ifriji, ngithathe ubhiya, ngifake phakathi bese ngiyadayisa. Nginikele isandla sami kwisenzo sokubhisa, ngandise iqembu lezibotho bese nginikele. Mina ngimoya munye. Ngingasho ukuthi hayi ngiyakholwa mina, angikhange ingane zami ayiphuzi. Kepha mina ngidayisa ini? Utshwala. Ngilundela isandla sami kwisenzo esigibhisa abantu bakaNkulunkulu abathandayo. Njengoba-ke lo Solomon naye wanikela ethi uthanda uNkulunkulu, kepha ngenxa yabafazi bakhe wabenzela ama-altare, wathatha abafazi abaningi. Kubhalwe phansi kwincwadi yaDuteronomy ukuthi inkosi eyakubusa kubantu bakaNkulunkulu ayikuthatha abafazi abaningi, futhi ayikubeka inhliziyo yayo kwigolide nengcebo namahashe, ukuba lokho kuyophindisela abantu ekuhluphekeni kwaseGibhithe. Deuteronomy 17 bengaphosisi 17 lapha kusukela kuverse 18 bengaphosisi. Kepha-ke njengoba ngisho nje ngiveza le ndaba yokuthi akekho umuntu olungile ngaphezu kokulunga kwaNkulunkulu. Once wazibona ulungile, uzibekela indawo wena phambi kwaNkulunkulu wethu obafundele bese siyadlula la. Akikho into ngeke isibonele. Incwadi uDuteronomy 17 verse 16. Kepha akayikuzandisela amahashe, angabuyiseli abantu eGibhithe, ukuze andise amahashe, ngokuba uJehova ushilo kimi wathi anikubuyela ngaleyo ndlela. Verse 17. Akuyikuzandisela abafazi, ukuze inhliziyo yakhe ihlubuke. Ngithi yabuka ibhalwe kuDuteronomy. Lento yenzeka kwincwadi yamakhosi ukuthi uMoses kade afa. Labantu laba sebeyafika bathatha abafazi ngabaningi. Manje ngekungitshela ukuthi uNkulunkulu abanankinga. uNkulunkulu ukushilo wathi bantu bangakwenzi ukuthatha abafazi ngabaningi, ukuba benza njani? Baphendula inhliziyo yomuntu. Kubalulekile ukwazi izwi kaNkulunkulu ngoba liyagada ukuthi umuntu bethayo ukuthi naye uSolomoni ungona abafazi abaningi, wena uSolomoni uyamazi uNkulunkulu nje. uSolomoni wakhona waziphendukela yena wakhetha. So ngibuye kule nto yokuphenduka ukuthi okay suqondile ukuthi uphenduka yamini uphendile endleleni waphuma endleleni. Thiwa phenduka. Yabo le nto khona umpostoli naye njengoba ngiveza le ncwadi le. Ithi akekho olungile noyedwa. Uyedwa kuphela umuntu olungile futhi uNkulunkulu ngumoya. So ukulunga kaNkulunkulu kumele kungene kuwena ukuze ulunge ngoNkulunkulu, hayi ngokwakho. Ngoba uma ulunge emehlweni akho, lithi iBhayibheli-ke kukhona indlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu, kepha isiphetho kube ukufa. So uma uhamba ngokubona uhamba ifeni, kepha uma ngcimeza manje kube khona izwi elizokuhola lingitshele izinto. Ngihamba
ngokukholwa ilizwi leli elinginika umyalelo. Njengamanje ngimpumputhe, ngiyabona yonke into, kepha ngikwazi ezulwini. And uma ukuthi angazi uJesu vele lithi iBhayibheli ke ngimpumputhe ngokuba izono zami zizobe zimina zihleli mina ngenxa yokungakholwa izwi. Awukholwa umfundisi, awukholwa igama lebandla, ukholwa izwi. Sisindise ngezwi. Amen. Izwi lihlukanisa nenzondo, lihlukanise nenhliziyo encane, lihlukanise nokufela, lihlukanise nokuhleba, lihlukanise nemphakamo, nokuthi njalo makhulunywa wena uzibone ukuthi imini orathi bonke abezwe bayizilimi. Likhipha leyo nto le. Izwi lifundisa ukukhuluma ngesikhathi esifaneleyo, amagama afaneleyo, ukuze amagama akho akhombise ukuthi unokuhlakanipha. Ukuhlakanipha kutholakala kuphi na? Uhambile waya university, kepha uzakuhlakanipha. Unayo qualification, phela ufundele ukuthi ukwazi ukubamba umshini, noma ukwazi ukusebenzisa ikhompyutha, noma ukwazi ukudesign. Uhlakaniphele lokho, kepha ukuhlakanipha awunakho, nokuqonda awunakho. Ukuba khona kulo msebenzi nomoya wenzondo, nomoya womona, nomoya wodlame, nomoya wenhlebo, nokuqathama emsebenzini. Lokho kufakazela ukuthi awunakho ukuqonda, futhi awunakho ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kutholakala kuphi na? Kutholakala kuphi ukuhlakanipha na? Uthi umbhalo usufundile le ncwadi yakithi. Ufundele le ncwadi le yakhe siphuma kuyona bese ngibona batshela ukuthi ukuhlakanipha kuphuma kuphi. Kuyini futhi ukuhlakanipha? Incwadi uDuteronomy isahluko 17 sokuyifundile. Incwadi Izenzo isahluko sesi-5 verse 16. Verse 31. Lo 5 verse 31. Lo uNkulunkulu wamphakamisa ngakwesokunene sakhe abe yinkosi nomsindisi ukuba anike u-Israyeli ukuphenduka. Anike u-Israyeli ukuphenduka. Abantu abakhethiweyo kepha bayaphuma endleleni, so bamele ukuthi bathole insindiso nabo yokuphenduka. Nokuthethelela kwezono. Nokuthethelela kwezono. Ufundele incwadi yaseRoma isahluko 3 verse 10. Njengoba kulotshiwe ukuthi akakho olungileyo. Uyabizwa ukuthi akekho olungileyo, akakho noyedwa, akukho nonjani, akakho noyedwa. So izwi liyasitshela ukuthi awukwazi ukuthi wena uzitshele ukuthi hayi ngilungile, futhi ungadlali umuntu ekhethi ulungile wena. Makube ukuthi izwi, njengoba incwadi yezenzo sahluko 5 verse 32 ithini? Thina singofakazi balezo zinto. Ofakazi bezinto abazinikwa umoya oyingcwele, kanye nomoya ongcwele uNkulunkulu amnikile labo abamlalelayo. Utshali umoya oyingcwele labo uNkulunkulu amnikile abamlalelayo. Unika abanjani abalalelayo? Le ndaba yokuzwa izwi kaNkulunkulu njalo njalo, yabona nje ngashumayela le nto le usephendukanyana. Umuntu onomoya uyolokhu ijabulisa lento ngoba ifuna kele ngathi kahlezi iphila lento yokufunda ukwenza ukulalela. Ukuze ajabulise uNkulunkulu, funda ulalela umoya oyingcwele, awunikwa ngokuba usenjalo ekozweni. Umoya oyingcwele unikwa labo abalalelayo. Futhi incwadi yamaroma sahluko 12 verse 16, right? Kusukela ku verse 14. Incwadi yamaroma 12:14. Ungifundele kuyona uqale lapha. Incwadi yabaseRoma isahluko 12 verse 14. Yes. Babusisiwe abalizingelayo. Babusisiwe labo abakuzondayo. Babusiseni abalizingelayo. Busisa nalabo abantu abakuzingelayo, abantu abakuzondayo. Busisa wena bakithi nomoya ogcwele. Umoya ogcwele uyabusisa. Ukube iBhayibheli limelele nokuthi umzalwane athi emlomeni wakhe kumele uphuma amanzi anoshukela, kepha uphuma amanzi anosawoti. Kepha ngapha futhi ukhipha amanzi anoshukela. Kepha ngapha futhi ukhipha amanzi anosawoti. So lo muntu lo uthi umthombo lo ongahlelekile. Umthombo lobuyaluyala. Emthonjeni okhipha amanzi anoshukela, akuphuma amanzi anojujana. Ngokuba imilomo esibusisa ngayo uNkulunkulu siphinde ngayo futhi sithuke ngayo abanye abantu. So lithi iBhayibheli wena funda ukwenza kahle ukuze ube umzalwane. Funda. Leli libhalwe kwincwadi ye-Isaya le emumva. Uthi Isaya 1 verse 16
17 ifundisa ngale nto uNkulunkulu ukhuluma izwi elilodwa njalo kubantu abantu abeswa. Verse 17 fundani ukwenza okuhle. Funda kuyafundela manje ukufundela ube ugwayi, fundela ukuba iphoyisa, fundela ukuba ummeli, fundela ukuba isidakwa. Uyafundela ukuba isidakwa. Nifunde kunefuna lethiwa theory noma bathi umlando into ebhalwe phansi beyinde ichazwe ngale kusuku uzoyenza bese kuthiwa khona i-practical bese isenzo so uyayipractice le nto i-practical ngokuyayipractice. So uma uza abantu bethe yazi ngiqalekile yazi mina ugwayi uyangisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngicabange ngihlaziye iy'nkinga zami yabo. Uma umuntu engabhemile ikhuluthula iy'nkinga eziningi ngoba ugwayi uNkulunkulu wakhe uxakazela iy'nkinga yabo. Theory leyo awukakayazi nalokho. Wena uzobheka ugwayi nawe so uyaqala uyapractice into izwini unisho kuba yini engqondweni yakho njalo uma ubheke nami nginenkinga yazi inkinga yami izosolveka bese ngidla ukubheka akho nkinga ezosolva intuthu efaka esifubeni ngeke kwenzeke. Akho nkinga ezosolva ukuthi wena uphuze wadakwa wathi ukuhlehlelana nalokho wajabula wadansa wakhohlwa inkinga yakho kwesihlala ekuseni wavuka isabili inkinga ekudlukanga. So ngifuna ukuveza le nto ukuthi kuyafundelwa konke ngisho kuhle siyafundela ngoba ngithi mina angazi lutho lokho ngiyakuvuma angazi lutho njengoba angazi lutho ngiyafundiswa uma ngifunda izwi uNkulunkulu uma engitshela ukuthi lokho ngalokho ngichaza ukuthi angifundile. So angikwazi ukuma nami senze ngathi mina ngimkhulu noma ngingalokunkulu so konke ngikushoyo ku-right iBhayibheli eli-right hayi ngokuba mina ngokukhohlakala kwami engikhishwe kona engibuye ngimi uNkulunkulu angisize angizimele ngokuqonda kwami ngimi ngombusa nangamandla kaNkulunkulu. So le nto yokuzibona ulungile besukholwa iyakulimaza ngoba kuthiwa akhona oyedwa kepha fundani ukwenza okuhle. Uma sowukholwa sekufike lesigaba sokuthi wazi uJesu uzothini kuJesu. Uma qhamuka umuntu ekumukula isihlathi unikele esinye akusho ukuthi ikhulunywa ngesihlathi sangempela. Ingakho iBhayibheli lapho izokuvezela ngishoyo lapha kwincwadi yamaRoma sahluko 12 kusukela kuverse 14 baningi busisani abanizingelayo busisani ningaqalekisi so umlomo wakho mawugweme ukukhuluma nxa lento lekhanda elikhulu isiphohlongo ufunza uba wakho ngomgezo namadlebe ngathi yini sikhutha amadlebe ingane ithukile uyayithethisa so ithulele ngenkamba washo zonke izinto ezinye. Ingane manje seyathi mina nginekhanda elikhulu unesiphohlongo bese iyozivuka esifweni mhlawumbe uqinisile ngekhanda elikhulu noma ingekho leyo amadlebe abathi sikhutha amadlebe yini sikhutha amadlebe. Mina mfana sikhutha amadlebe yabona mina ngikhula sihlala lapha e-17 bengenayo umuntu omdala bekuma nabafowethu umfowethu ube namabili so bese sodlala ibhola namagenge lapha egroundini babengibiza ngomkabateni lelo gama nje lidumela lehlabeni ngakufuni lelo gama ngoba ngabizela ukulibiza ngayo yamkabateni lento emnyama kusuka lapha njalo ngihambe ngokuhamba ukuthi uhlale egroundini umuntu omathi kushoke empama yabona lonto enhlizweni yami yakha ulaka ukuthi njalo mina ngiyashawa bona banobhuti bekithi njalo ubhuti wakhe ngizohlanganyelwa ngicile ngishawa kuphele nje ngami kanjalo so lonto le inhliziyo yami yahlala kwento engathi igqubu into engenza ukuthi ngithande ukujima ngathi umkarate kusukela emncane baba because ngangane inhliziyo le ukuthi angikwazi ukuba uma angeke azazise ngalokho kunalokho bese ngishaywe lapha ngithe bayofika ekhaya athi asabusekho fike sabusekho ngoba lokushayela hambe kuyena mekuthi uyamkhula ngisho manje akusena choice ngoba bekhona ubhuti bezohamba umshaya kepha kwakumusa balokuthi ngabe khona ubhuti ngibo ubhuti manje lokho sekhaya omncane naye bethuthuka kwetela la namayamsusa bamphose lapha ekusale mina ngishaya lento le mina usuku nosuku ebuncane bami bengapheli isono ngandwanga kapheli noma kathathu ngisho sengifunda isikole bengilwa njalo ngilwa ngathi umkarate sengiqala semfundo 6 7 lapho bese ngifisa kakhulu bese ngishaya ngalendlela yokuthi umuntu bengakhulumi kabili into ebhedayo bengisondela ithi awuphinde mephinde ngikushaya angikhathali uma ngabe umfana noma ngabe intombazana beke wangidelela ngekhahle so lonto leyo yangenza ukuthi ngithande ukujima
kanti lapha phakathi akufundelwa lento mina engiyenza la. Kanti unikwa isikhathi nabantu mhlawumbe bawu2 noma bawu3 thi bawubhekane nabo. Ulwe uze ukhiphule ngaphandle uthi uyagoqa uthi yonke kuthiwa mshayeli ukhiphwa lento yokuqhwaga nokuthi ufake lento ekuthiwa i-discipline yokuhlonipha wazi ukuthi ukulwa akukho mnandi. So akufani nalapho ebensaqala ukujima khona ngithatha unyawo ngilibeke lapha ewindini lokuzilula lapha kufuna bonke ngejima yabo. Bewaphethe umuntu ufekele imkhahlele ukubona ukuthi hayi ngiyadana. So lokho kwenza ukuthi ngigcine sengisatshwa ke nangasekhaya ngoba ngake nona igama ukuthi ngifuna igama zomgama. Bangibiza ngabe ngiyashaya. Yabo. Hayi ukuthi sona manje sengiyashaya manje ngithi. So lento le eyenza kumina inzondo ukuthi ngibe nolaka nodlame. Yahamba lento le yaze yangifikisa ekutheni noma sengimdala ngibe nayo engqondo. Mengihambile eklabhini meke nje ngishaya ngisho isibole singane nje. Hayi ukuthi ngizokwenza izinto ngivele ngiyazi ukuthi mina umuntu ngikhaya kuphuza ngigqike phansi. So hayi ukuthi ngizozama ukuthi isitoke sishaya sibambana siqala cha. Ngiyathulela nje bese ngivele ngisuke ekukahle lapho umuntu ngithi cha hamba sekugijime lapho ke ngimgcobe. Kuze khuze nje ayisebenzile phela ipoint suka kuyena. Ngoba le ntukuthelo le engasukanga bengeke izisuke ngokwami. Izoqhubeka ihlale ngibe lo muntu ongaphethe. Yepha uJesu wafike wafaka lamazwi lawa awakhulumayo manje. Kepha ngifunde iBhayibheli benginakho ukuqonda kepha uNkulunkulu wangisiza wangabulela ukuthi intukuthelo lithi incwadi ezakha intukuthelo ehlala esifubeni sesiwula. So usathana ukwazi ukwenza ukuthi wena ungaboni isixazululo esimweni obhekene naso bese kungena lento ekuthiwa intukuthelo. Uthola ukuthi ifake intukuthelo isingathi sebhodleleni wena ufake iselesele nenyoka kuthiwa ngazi kulwa kanjani ukuze qhube ibhodlela. Unwabu ngeselesele. Yeah, so lento ke ukuthi ke unganqothwa okubi. Sengibuka back manje bengiqhamuka esekuyakholwa noma ngingahlibake ngiyakholwa. Hayi lo mhlengo ubona abasanhlonipha ngalo mhlengo lo webashaya. Mina sekumhlengo obathandayo ngalendlela esimakanisa ukuthi nje angifuni ukuze ngibonakala ukubahlaza. Ubhethe umuntu bezitshela ukuthi ngizomshaya ngiqhubeke ngihleke. La ehlabeni ngifika abafana bakhona babengishaya bangishaya yena. Bengishaya njalo bethi ngibona seThekwini ngizoya ukukhuluma ngithithize ngithi bese ngizobona into. Bangishaya bethoke ground ngifike ngishawe kule semission so ngiyalibhola ngenje penalty ngibuye bonke bemfuna ukungishaya. So kunesigameko esidumile lehlabeni. Thele nje lokho umsindo ngathi ngifuna ukwani labafana bakaMnguni lapha eShaya kweDaba bamdelela ngamshayo yedwa. These goduka baqhamuka nodelo wemdala khona ubaba omncane nobaba futhi wayesakhona. Hayi lokhu baqhamuke bethi abafana zomshaya phakathi ekhaya baqhubha eyahlala lento ekhanda angazi ngibatshele ekhaya ungeke shaya udelo ngibaba ngazithulela. Hayi ngakhula baqala bahanje umsindo ngahamba ngemsindweni. Emsindweni nami badluleka nje ngizoqhuma isikhathi ekhosha wena ngithule inhliziyo ebuhlungu phakathi. Ubona ukuthi athala abantu bonke baphakama ngami. Hayi wahamba kakhulu ngaqina nje impela kaze ngokuvana. Akaphinde kwalo umsindo lapha ngakancama ngisakhumbula ubikambanje. Thiwe kamdela. Ekanjalo. Kwanomsindo kuna khona. So lento leyo kuthiwa ngihamba impama ayiphumanga ekhanda lami. Kanti ungakungixhaphaza lapha abakhombiza umfana. Yena mfana lo nto le inhliziyo yabuhlungu. Hayi ngithu. Hayi kwathi ke yamumsindo waqhubeka futhi waphuma ngishaya isikamba sakhe emhlanje ezakwashe. Nami umile la ngiyakhwasha ngiyashaya. Hayi ngithule ngiphume kusasa ngihambe ngifike lapha ekhaya ngithume ekuseni ngihambe ngesitolo ngiyothenga insini ngiyakhumbula. Ngo-2009 bengo-2008 2009 or 2008 ngihambe ngesitolo kuye ngingahambi emgaqweni ngijike lokubuka ngale kancane izihambele nami kanti ngizofica uhleli khona nobhuti laba abadlamini abanye nabahingi abazi bahleli lapho aphinde futhi athi yamfana ngithi mina lo muntu ngempela abantu ngifunayo yabo manje sengidiniwe sekubuya lento le eyenzeke ngalesa sikhathi ukuthi wangihambe baba futhi ungishayele izolo
kanti uzoze kube yini sengiyahamba ke mina singekhala-ke manje ngekhaya manje ekhaya batshakiwe kufike ngibeke insipho ngihambe ngethubeni ngiqalazile engizoyithatha kunencwadi engangayifunda ekhuluma ngendoda yesali kwavele kwafika isali kuqala ngathatha isali lesinaphuma uyaphumhleli hayi bamncane omathoyisi ungibona sengiphumile esangweni ngiyaphuphuka ngithi bamhleli uyahamba ngijule lapho sengabe ngibithe ngizama ukuveza intukuthelo enginayo bengifika laphaya ngifika uhleli uqothile naye akalindele lutho uyangibona ngekhangela bengifika ngizibuzanga lutho nje ngathi chava ngiyashaya ngisanake ukuthi igazi liyatshaza mina ngizohlala mina angiboni lutho baze bangibusele eceleni bathi hayi kwenze njani ufuka umncane waphuca isandla wagoduka akhona ngazi ngiyahamba nje kumnyama amehlo sengicishe ngakhipha isidumbu ngizoboshwa ngenxa yentukuthelo engazange iphume kimi. Intukuthelo iyakuvala amehlo ubona abantu bethakatha ubona abantu bezibulala intukuthelo ubona abantu athi ngoba umkhwenyana wami uphilile nami ngizokhombisa bese ahambe ayophika naye kwenziwa intukuthelo hayi ngoba ukuthi lento ejabulela but uyenza ngobuhlungu bani benhliziyo. So ngiveza-ke lento yokuthi manje nakudala akufani uma sekuthiwa lapha kwincwadi yeseKorinte yesibili 5 verse 17 incwadi yaseKorinte yesibili 5 verse 17 ithi-ke ngokuba usizi 5 right incwadi yesibili incwadi yeSeKorinte 5 kanjalo right come on kanjalo uma umuntu ekuKristu uma usukuKristu uyisidalwa esisha bese kuthi konke okudala kwakuqala kudlulile konke kuyadlula. bheka Awukwazi ukufika kuKristu nentukuthelo uhlale nayo, awukwazi ukufika kuKristu nenzondo uhlale nayo, awukwazi ukufika kuKristu nobutwala bakho uhlale nabo noma nobufebe bakho uhlale nabo. Awuhlale kuJesu nesono ngokuba konke okudala kuyadlula. Ngixoxa umlando ngempilo yami njengoba sobona ngimla ngilofakazi ngempilo yami ukuthi bengubani. Abantu abaningi abangazi basazela umfana nje kaBhekuku. Abantu abaningi abangiqondi bazibonela nje umfana. Kepha ungaziyo uzokutshela ngami ukuthi ngiyamazi kanje. Uyinsangu bengibhema ethi ngeke azeyiyeke. Bengicula umculo we-hip hop, ngifuna ukuba i-hip hop star. Ayikho into engakenzanga ukuze ngizibone kumuntu. Kepha konke iBhayibheli kuyizeleze. Kuyizeleze. Ngoba yini khona izinto zenzela ukubukwa, udumo, ukunakwa, ukhonzwa, kepha ziyizeleze. So ubufakazi bukaJesu kufanele kukhombise kuwena ukuthi uma umuntu esekuKristu uyisidalwa esisha, okwakuqala kudlulile bheka sekuvele okusha. kepha konke kuvela Konke lokho kuvela babi kuNkulunkulu. So le ncwadi yamaRoma beyithi-ke ungaphindiseli okubi ngokubi, kepha nqoba okubi ngokuhle. Ngiveza le nto ukuthi uJesu bethi uma umuntu bemukula isikhathi ngapha mnikele esini akakhulumi ngesikhathi somzimba wakho, but ukuthi umuntu angakwenza kabi uma umniki indawo ngokuthi nawe u-athende ububi bakhe ngenhliziyo ebuhlungu. Inhliziyo ebuhlungu yenza ukuthi wena ube yisiwula intukuthelo ihlala esifubeni sakho. Umuntu ongakhona ngeke ngize ngimxolele. Afike umuntu ongakhona ngisho abafundisi bayawenza lokho ngeke ngize ngimxolele. Inhliziyo yakhe ikhulu kepha uyakhona. Ngeke uzume la ufakaze ngoJesu ekubeka inhliziyo yakhe ngoba uzoswakala lithi iBhayibheli bazobonakala ngezithelo zabo. Niyababona ngezithelo zabo. Ngeke ukhulume ngoJesu kahle kepha wena ungafuni ukwenza kahle. Ngumzenzisi uThixo. uNkulunkulu uyasithanda ukuba siphenduke ukuba akukho kuyena ukuba sifinyelele kuphi ekubhujisweni noma masifinyelele ekuphendukeni. So uJesu usinike isikhathi, usithengele isikhathi.
Nawe kuthiwa thengisa isikhathi ngokuhlala enjaneni. Ayisho ngale incwadi yase-Efeso. Incwadi yase-Efeso 5. Sibona kuverse 10 or 11. Incwadi Efeso 5 verse 10 or 11. Come on, right? Come on. Efeso 5. What's that, right? Nihlole ukuthi kuyini okuthandeka. Awuhlehle kancane. Incwadi kwabase-Efeso isahluko sesi-5 verse 6. Yes. Masingakhohliswa umuntu ngamazwi ayize. Masingadukiswa ngamazwi ayize. Yabona iBhayibheli likhuluma into esikhuluma endlini njalo. So sifakazela thina ini iBhayibheli ukuthi masiqaphele abantu abeze nezimfundiso ezidumisayo ezingafakazelwa umoya oyingcwele. Ngenxa yalezi zinto ulaka lukaNkulunkulu lwehlela phezu kwabantwana bokungalaleli. Ulaka lukaNkulunkulu lehlela kubantu abanjani? Phezu kwabantwana bokungalaleli. So uma uyisijalo esisha izipho zakho wayiphosa okuphendulile. Uma uyisijalo esisha waye usaqhubeka umfana ubhizi abanye abafana kulana nabo. Okuphi okudlulile? Uma usizidalo esisha yini ibhodlela kaBhili selihlingile ngomqala ukuba likhiphe okuthola phakathi uze kube seliphelele lonke ulikhonde ibhodlela ngoba yini wena awaboni isidalo esisha. Kwenziwa yini uma usuyisidala uma usabukonke edlulile kepha usamabelele kutheni ukhuluma kabi ngabanye abantu. Intukuthelo ihlala bekisilima esokugcina mina ufunda ukulungisa umazisi ukuthi hayi bengenakho ukuqonda abazalwane nje mina ngikwazi ukwenza njalo bekisilima. Incwadi lesilima besazi ukuthi yonke inkinga ilungiswa ngokushaya. Isilima esazi ukuthi ke mina kuphela right mawubheka ngokushaya. Mina ngiyafunda empilweni yami. Khona lento ukuthi ufunzile iyangena ekhaya umoya lo uyatshala ukhula nakho lo akufunza ubaba wakhe ayikho into ukuthi ukufunza. uNkulunkulu kumele simfunze kuthiwa masi uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe ukuba amfunze. Lokho libhalwe phansi eBhayibhelini. Lokho kuba umuntu ufunza umuntu ngabe ngempela sonke uma ukuthi ngazalwa umfundisi ngizozala ingane zabufundisi. Uma ngiyikholwa ngizozala amakholwa cha ayihambi kanjalo. Sonke sizalwa singabantu nje singazi lutho. Omunye ukhulela esontweni, omunye ukhulela ekungcweleni. Bese kuthi lo ukhulela esonweni bethola umusa athola insindiso. Bese kuthi lo ukhulela ekungcweleni adelele insindiso akhethe isono. Kuwena isinqumo sakho. iBhayibheli lithi khulisa umntwana ngendlela efanele akhule abe yiyo ukuze bese ekhulile angezi kuyishiya. Umntwana uma ehola ungambambeli uswazi ukuthi umvinthize nje kancane eceleni ukuze ke umphule ukuyise lapha esihogweni. Ukuba ungezwe kuholela kuphi esihogweni. So uma ufuna ukuthi intukuthelo ngumngane wakho lokho kulimaza wena ukuba ubambe iqhubu ngomuntu leyo indizele ungabi nakho ukuthula okuhle nomnandi kuvela kuNkulunkulu and usinika ukuthula ukuqonda ukuthi lento kuthiwa ukuhlakanipha mzalwane kuthiwa ukuyikholwa ukholwa amazwi kaNkulunkulu avela kuphezulu. Lapho-ke sesiyafuna ukwazi namazwi lawo kutholakala kanjani konda kanjani ukuthi mina ngibe nokuhlakanipha ngoba ngile esikoleni ngaphasa ngo-8 kepha still ngisayisidomo uNkulunkulu ngoba anginakho ukuhlakanipha kwakhe, anginakho ukuqonda kwakhe. Ukuhlakanipha ulwazi ukuqonda, ukuhlakanipha ulwazi ukuqonda, ukuhlakanipha ulwazi nokuqonda. Lezi zinto ziyahambisana and zivela kuNkulunkulu zontathu. Ungenalo ulwazi ngeke uzube nako ukuhlakanipha. Ungenalo ukuhlakanipha ngeke uzube nako ukuqonda. Ngoba khona izinto ezifanele zibe yikhombo ukuze zenze into ephelele. Baningi. Verse 7. Ngakho-ke maningabi ngabahlanganyeli nabo. Bahlanganyeli nabantu abangakholwayo. Ngokuba kade nani ngumnyama. Ngoba nawe ukhishwe kuphi lapho emnyameni. Sokwenzeka kanjani sokwekhanyela uphinde ufune uyodla hlanganyela nabantu abenza izinto zobumnyama emsebenzini yabo. Ukuba ngisho izinto abazenzayo uthini iBhayibheli
ngokuba kade ningubumnyama kepha manje ningubukhanya enkosini. Yes. Hambani njengabantwana bokukhanya. Hambani njengabantwana bokukhanya. Ngokuba izithelo zokukhanya zisekuhleni Exactly. Yes. nasekulungeni naseqinisweni. Yes. Nihlole ukuthi kuyini okuthandeka enkosini. Masihlolisise ukuthi yini efuna ubani uNkulunkulu. Uqhamuka ukuhlakanipha nokuthi ukwazi ukusinengela uNkulunkulu. Kuyena ufundisa indlela yokuthobeka kuyena. Manje asihlolisise lokho okuyintando kaNkulunkulu. Ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama. Yes. Engenazithelo. Engenazithelo. Kepha kunalokho niyidalule. Senjani? Niyidalule. Senze njani? Niyidalule. Amaqale yakho aqale ngeyami umsebenzi womnyama. Ngabule ngidalule yona phela singayidaluli uzosizakala ngeyabanye kepha mina ngibambekile kweyami. Angidalule imisebenzi yami yobumnyama kodwa usathane uzomceba. Nakina abazalwane bofakazi ukuthi ngiyamceba usathane. Usathane ufuna ukungenza isikhohlakalo, ufuna ukungenza isebe, ufuna ukungenza isiphingi, ufuna ukungenza ubulala. Ufaka umoya wenzondo. Ngiyamcela usathane. Abazalwane abakholwayo ngokomoya sinangeqiniso. Nabakhuleka kuNkulunkulu ngokomoya nangeqiniso. Bazokukhulekisa ukuba usathane angayitholi indawo kimi. Ngokuba sengimcebile usathane. Yena nawe uthi uma ungasafuni ukuvuma izono zakho, ugijima eloqali ayephambi kwaNkulunkulu ayokumangalela. Ngekho umuntu angammangaleli. Kuthiwa ungummangaleli wabazalwane ubusuku nemini. So, yabona ngesikhathi ujabuliswa isono, usathane umile lapha, ukuthi uyahamba ufaka izivathu, bese uNkulunkulu bathi usathane owami lo. uNkulunkulu uyazaqa ukuba vele uthatha isigidi sikaSathane. Lo moya wenkani uletha uSathane. Umoya womona uletha uSathane. Umoya wenkani ilokuthi utshelwa into ezokulungisa ngezwi kaNkulunkulu wena uyapoloza. Usebenzela uSathane. uSathane vele ufuna ube isigqila sokubi njalo. Ngakho ngafuna ukukhululwe kulo moya lo wenkani. Inkani iyoholela esihogweni. Ngoba lisho njalo eBhayibheli bangabantwana bokubhubha abangalaleliyo. Baningi ngokuba ukwenziwa yibo ngasese kuyihlazo ngokukhuluma ngabo. Simele sidalule imisebenzi yomnyama. Ngoba lezi zinto lezi esizenzayo ziyihlazo ziyasabisa. So beza ukuthi uSathane uyadinga. uSathane uNkulunkulu avikele. Verse 13. Yes. Kepha konke okudalulwayo ubonakaliswa ngokukhanya. Ubonakaliswa yini iqiniso kaNkulunkulu. Ngokuba konke okubonakaliswayo yes kungukukhanya. Ngalokho uthi phaphama wena oleleyo. Ngakho njengoba uSathane eshushuzela ukuthi wena besigqila sesono, uNkulunkulu uthi phaphama wena oleleyo. Uvuke kwabafileyo. Vuka kwabafileyo, vuka esonweni. uKristu uzakukhanya. Bese uJesu akunike ukukhanya, akunike ukuhlakanipha. Ngakho-ke bekisisa ukuthi nihamba kanjani. Ungabi njengabantu abangakholwa, kepha njengabantu abanokuqonda okuyintando kaNkulunkulu. Nithengise isikhathi. Sithe uJesu wayeza ukuzothengisa isikhathi ukuthi nathi sikwazi ukufinyelela eqinisweni. Ukuba uJesu akafikanga, lithi iBhayibheli ngabe sifana nani neSodoma neGomora. Kepha kungabe kade uNkulunkulu awuphosa umlilo emhlabeni. Kepha wathi ngothando analo ngathi, ngoba lithi iBhayibheli wathanda izwe kangaka wanikela indodana yakhe yona kuphela, ukuba yilowo nalowo okholwayo abe nokuphila okuphakathi angabhujiswa. So lokhu ukuza kaJesu kunike ithuba wonke umuntu emhlabeni. Wonke umuntu unikwe ithuba ukuba ezenjani aphenduke kukho konke uSathane amcindezela ngakho, abheke phezulu enkosini. Ungabusabheke emhlabeni. Myeke lo mama umthandazo okunika izwasho. Myeke lo sangoma lo okunika imithetho ukuthi hlaba ufake iziphande. Buka enkosini. iBhayibheli uzakukhanyisa. Uzakukhanyisa. Abona bonke abantu abazovuma ukuthi uJesu ukhanya. Ngoba bona bonke abantu abazosindiswa. Baningi babiziwe bamenyiwe emcimbini nasedilini umshado kepha kuthiwa bayingcosana abazakukhethwa.
ngabe ufika nje hayi wena ufanele ugezi lo wena unikwa lethuba leli njengamanje ukuthi ukwenze kahle wena ukhethani ukwenza kabi ubani uthatha isinqumo sokwenza kabi wena ebhekela ukuthi yini ungaphindiseli okubi ngokubi ukuba yilowo nalowo othi ngomlomo wakhe eqalekisa kepha efuna ukulunga kuNkulunkulu akalungele ukuphilela uNkulunkulu nokuthi akhazimulise uNkulunkulu akukho ukukhanya kuyena. So uyothengisa isikhathi umuntu obonayo bethi aphaphama wena leleyo uvuke ubophishe yasiyaphetha manje semvumile endleleni uNkulunkulu uyakukhanyisa uJesu ngempela uthi mina ngikukhanya kwezwe khanya kwezwe asike sibheke manje ukuthi uqhamuka ukuhlakanipha onike incwadi ezaka sahluko 4 kusukela ku verse 5 bese uphinde umkhanye incwadi kaJobe sahluko 28 kusukela ku verse 25 bese bawona ukusiqhubeka nohlelo into siqede incwadi yamanga futhi incwadi yezaka right sahluko 4 kusukela ku verse kuyona lo ncwadi khona incwadi futhi uNkulunkulu angavulela yona incwadi yezaka sahluko 18 verse 7 incwadi yezaka sahluko 18 verse 7 Layton ithi incwadi yezaka isahluko 4 sahluko 18 qala 18 verse 7 yes umlomo wesiwula ungubhujiswa kwaso ukuthi ngalesikhathi usathana ukwenza ukuthi wena udansela intando yakho la ngomlomo wakho ukufa kwakho ukwenza intando kabani kaSathane lezo nto le iBhayibheli ngeke uthi uthuba umuntu ngeke eseBhayibhelini ngoba iBhayibheli isiza lihlenga wena ekufeni uSathane akholela kuona. Understand? So ukuze iBhayibheli lithi wena ulungile ngokuba sobonile ukuthi ngempela nawe uSathane uyangilimaza. uSathane akaneme ngokusindiswa kwabantu futhi akaneme ukuthi abantu baphenduke akaneme ukuthi wena wenze kahle ingakho yenza likhuni inhliziyo yakho ukuba uzwe izwi loNkulunkulu ungasezwa izwi ebhubhe kumuntu lento yakwenza ukuthi ubheke umuntu izwi kaNkulunkulu lisasebenza umsebenzi walo kuwena ekumele likwenze wena ukuthi wambuleleke ukuthi uNkulunkulu udalile umfanekiso wakhe. uSathane afuna ukukhohlisa ukuthi wena ube nenhliziyo elikhulu inhliziyo elikhulu evela kuNkulunkulu uthi uJesu mina ngimlele sobekile ngenhliziyo fundani kimi banike umlomo wesiwula ungubhujiswa kwaso nezindebe zaso zilungile lomphefumulo waso. Izindebe zakho zingakholela ekufeni zulugile lokufa komuntu enhlizweni yakhe ongafuni ukuthi aphenduke njalo sizakala ngokulimala komuntu awubona nje wasukwadelela mina nakushaya idlozi yabona ukuthi inhliziyo yakho imbi kanjani. So ngengizwe bengihleli ngilalela abantu bekhuluma amadlozi aba ezimgilingwane nje ezokwenza ukuthi baphakame bona ngathi bona bavikelwe abantu abanolaka nje abafuni ngabo. Manje besijika naye lento ngakusazi ukuthi izoyithini manje sishawe idlozi yena futhi asho ukuthi khona unganele khona unganele kulabantu abadala khona semele ngihlisibe ngicela ukuthethelele yini lento besibuya ngayo leyo kubi akusamnandi manje kepha benze okwenza abantu njalo umuntu okhulwayo akasizakali ngokulimala noma ngabe kuthi isitha sakho awusizakali ngoba uNkulunkulu uthi uyakusiyeka kubuyele kuwe uthi uNkulunkulu umuntu osizakala ngesitha sakhe uma uNkulunkulu ejezisa omunye umuntu kanti onile wena kungalingeni lokho kumnika injabulo ukuthi yes uNkulunkulu uyambonisa ukuthi asazobuye kwena ngoba yini umuntu uNkulunkulu angathandi ukusizakala ngento embi. So isijezisi somuntu esake singakwenzi wena uthokoze ngenhliziyo inhliziyo yakho ukuthi lokho yakuyikwehlelo kuwe wena khuleka ukuthi wena ungaphuma endleleni leyo yakho uNkulunkulu amsizeke. Okay right come on wena incwadi yezaka isahluko sesine verse 19 yes indlela yababi injengokumnyama but lokho olofunda abaye 4:17 hayi guys 4:19 hayi uyamla tell me 4:5 incwadi yezaka isahluko sesine verse 5 yes zuza ukuhlakanipha zuza yini zuza ukuhlakanipha beqala ku verse 1 uthi
Zwanini Zwanini. Bantwana bami, ukulaya kukayise. Lo yise belaya ngabe lokuhlakanipha uthathekela noma naye khona umnini uhlakanipha. Uhlakanipha abana kuthiwa kufana nefa. Uthi umuntu ehlakaniphile, lefa lokungcwele nokulalela uNkulunkulu ukunika ingazazo nendlu yakho yonke iyakubusiswa ngenxa yokulalela kwakho ukuba ubani onamandla ekhaya uma eza uNkulunkulu ubaba uma enamandla ekhulisa izingane umuntu uyazikhetha indlela yakhe esekhulile kepha ubaba unamandla uphi ekhaya ukuthi akwazi ukuthi umndeni wakhe awuqoqe yena awuvikele yena awufundise yena unamandla iBhayibheli lithi ngokuba inhloko yowesifazane indoda nenhloko yendoda uKristu akwazi ukuthi umuntu wesifazane uyaba inhloko yekhaya soze ungaba iboss emsebenzini ungaba imeya yasehlabeni noma ephula noma ingwe kepha awungeke bese ufike emshadweni uyohlezi ungaphansi kwendoda yakho ngeke ufake ephulokeni ilanga ubana kuhola imali enkulu bese uthi phela imini indoda la wena unkosikazi hamba washe amapheni ami bese washe izitsha ngeke ukwenze lokho uyohlezi ungaphansi komkhwenyana wakho ngoba umthetho ovela ezulwini wathi wafuna ukuba ngaphezu kwendoda usuvumile kuNkulunkulu ukuba lokho kusemthethweni ukuthi indoda iyakubusa phezu konkosikazi wayo kubhalwe phansi uma ngakujabulisi lokho ufuna uJesu ngeke uzumthola ngeke uzomthola uJesu ngoba uJesu ufuna abantu abathobekileyo ngoba ngisho ibandla lakho ufuna lithobeke baningi zuza ukuhlakanipha zuza ukuhlakanipha zuza ukuqonda uzuze ini ukuqonda ungakhohlwa ungacezuki emazwini futhi ungacezuki emazwini kababa wakho ungakushiyi kuyakugcina uthande ukulondoloze ukuqala kokuhlakanipha yilokhu zuza ukuhlakanipha yebo ngakho konke okutholileyo lokho sikutholile ekuhlakanipheni zuza ukuhlakanipha ukhulise kuyakuphakamise bese uthi lapha kwincwadi kaJobe esahluko 28 sosuka okufika kuverse 12 uthini Jobe 28 verse 12 lento kaNkulunkulu iyafukuzisana moyifuna ayikho lula incwadi ye-Ecclesiasticus engekho leBhayibhelini usahluko 4 lakhona ithi ngoba ukuhlakanipha lokuthatha ukuhambisa ezindaweni eziyibuthikhweni uthi ubekezelile kulokho bese kwenza lokho ukuthatha uzokubeka endaweni uhambe nawe ngokuthembeka kepha uma uNkulunkulu wathi-ke ufuna ukuhlakanipha kuyena kepha wangathembeka uyakushiya lapho ukhona ngoba yini akuzwa into elimaza amakholwa ukungezwa into elimaza abafundisi ukungezwa umoya oyingcwele bathi bezizwa bona baphinde futhi nabazalwane bezwa abafundisi ngoba yini abafuni ukuzwa umoya oyingcwele ayikho into yokufaka ezulwini ngaphandle kokuzwa abezwa abantu bajahe ukuba babe nezikhundla mama umkhokheli bazalwane akekho umuntu ethi umkhokheli eBhayibhelini uJesu kuphela umkhokheli umholi igama lesiXhosa leli uyakhokhela uyahola so manje bese kuzokhona umbishophi kube khona umpostoli kube khona umprofeti bese kuba khona umama umvangeli umama umbishophi leso zinto zitholakala eBhayibhelini mama umfundisi ngoba wena mfundisi uDlamini umfundisi umama umfundisi hayi mama umfundisi basho njalo kanti ubani umfundisi usewumama umfundisi kuba esekusibongo phela ngoba uma umese isidabeni sekungumama umfundisi ngoba wena umfundisi ezinye izinto nje ziyajida ukuthi kwenzeka kanjani mina kuNkulunkulu ungiphe ukuthi ngibe nokuqonda yonke into ngiyihlolisise
Ayikho into engibuka ngithathele phansi. Umuntu bekhuluma ngifuna ukulalela ngoba ngifuna ukuphendula noma ngizama ukukhuluma umuntu esakhuluma bese ngikhulume into angakaze ayikhulume nento engicabangela ukuthi hayi bezothi kanje. Kanti sengiyaphetha. Ngiyalelisisa ukuze bengikhuluma ngihambe emazweni omuntu noma ngihlaziya into ekhulumile futhi ngikwazi ukubona nokuqonda ukuthi ngabe lento uyikhulume ngasiphi isizathu noma ngeke ukwazi bonke kepha ngibe nokuqonda nje ukuba njengoba le ncwadi ithi manje right incwadi kuJobe isahluko 28 verse 12 yaba ukuhlakanipha kufumanise likaphi kutholakala kuphi ukuhlakanipha iphi indawo yokuqonda ikuphi lapho sithola khona ukuqonda na umuntu kalazi inani lakho ukuthi ngabe ubiza malini noma ngabe uyinani engakanani akutholakali ezweni labaphilayo la emhlabeni akekho ngakukhomba ukuthi mina ngiyiprize ngani so umuntu bethiwa udayisele ubuntu bakhe noma isithunzi sakhe nobuqotho bakhe ukuze azuzimali ukuthi nje ngizothi ngumKristu noma ngithi ngiyamala bese ngithi ngiya-act ngivele TV mengivela TV kuthiwa ayinasi script sizokunika u-50,000 rand noma 150,000 rand namhlanje uzothola le scene leyo ukuthi uzoqhamuka umuntu la oyisitabane bese ungivela ufukele imiza bese uyamqabula. So mina ngibheka imali bese ngithi imali phela le imali ezokwazi ukuthi ukhokhe ikweletu zami 1 2 3 bese ngihambe ngiyenza le lithi iBhayibheli alikho inani ungakazi ngisho inani lakhe but wena uzumela ukuthi umphefumulo wakho ulingene 150,000 ayisithunzi sakho 150,000 rand. Ukudayisa umphefumulo wakho mzali wami kuyinto wena uthatha isinqumo ukuthi ngeke ukuthi nje engeke nami ngiyifisa le moto wena usuke kwenze kanjani athi kulenge ngizokuchazela fike kwami ufike kuchazela hayi mina ngithwele awuthwele akunankinga nje hayi akunankinga hambe la ufuna ukuthwala dayisa umphefumulo wakho ngenxa yokuthi ubone imoto enhle thatha vele chama imoto enhle ngaphezulu kwale. So uthwele manje njena ke sefile umkakho wanikela ngengane yakho akusekho uzonikela ngakho sozikwenza njani. So lo moya hamba umuntu ufuna umuntu ozonquma uthi uqeda ukunquma yena uthi kuphela inyanga kuthiwa hayi abakoqedi sekumele bawuthela abantu bebantu. So udayisile umphefumulo wakhe kithi. So iBhayibheli yakutshela lithi angekho umuntu owazinani lomphefumulo wakhe noma inani lakhe emhlabeni kwabaphilayo. So ayikho into ngathi ukuze ngizibone ukuthi senginemali fanele ngibe no5 million awu ilutho uNkulunkulu fanele esente. Ezulwini ngeke ngingene ukuthi ke nginemali engakanani noma ke nginesibhamu mhlawumbe ufike uNkulunkulu lalela ufuna ungena ngelizwe. Noma ngicamba manje uthi phela uNkulunkulu ngimshaye ngophotho bese uNkulunkulu akuleka ngena uthi bonke phambi kwakhe kwabulisa. Ingakho ithi lapha kwincwadi yeSambulo sahluko 21 verse 6 bengaphosisi incwadi yeSambulo sahluko 21 verse 6 verse 7 from verse 7 kakhulu bright lapho incwadi yeSambulo sahluko 21 verse 7 onqobayo uyakulidla ifa uzadla ifa lokuphila kaNkulunkulu futhi ngiyabonga uNkulunkulu bese abe uNkulunkulu wakhe yena abe yindodana yaba amagwala nabangakholwayo nabanenge kabethi izinengiso abathwele abagqoka amabhluku abantu besifazane abantu besilisa abagqoka izingubo zabantu besifazane amadoda alala wodwa abantu besifazane abantu abalala nezilwane abantu abakhonza izithombe abantu abaningi kabi lapho uNkulunkulu nababulala abantu abaphethe igazi nezifebe abathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga isabelo sabo eliphutha umlilo. So asinandaba nesibalo sakho akinandaba nommese wakho akinandaba nemithi yakho akinandaba namanga akho nodumo lwakho nobuhle bakho akinandaba nemali yakho ukuba bonke abathanda lezinto ngaphezu kokukhulu isabelo sabo sike echibeni lomlilo elivutha umlilo ichibini njani elivutha umlilo nesibabu okungukufa kwesibili Tishi babusisiwe bathola ukuvuka kokuqala ukuba ukufa kwesibili akusenamandla khona ukufa kokuqala isono sifele emanyeleni isono beka wavusa uJesu ngibe iphaphamane mina eleleyo uJesu uzamkhanyisa niyavusa kokuqala phaphamane yezona uJesu noma umuntu efa okhola kimi
ngeke aze afe ngaphakathi. Okholwa kimi noma esefile uyakuvuka. So amagwala-ke indaba yokuthi ahlakani. Mawuzazi ukuthi uyigwala, qala uhlale phansi ufundiswe kaNkulunkulu. uNkulunkulu akuthakaza ukuthakela isibindi. Ungajahi ukufakaza ngoNkulunkulu usayigwala. Ungajahi ungafakaza ngoNkulunkulu uthanda amanga nemilimo nokubonga. Ukuba lowo muntu uyamthuma uNkulunkulu. Uthini umbhalo? Incwadi uJobe isahluko 28 verse 13. Yes. Umuntu kalazi inani lakho. Umuntu akalazi inani lakhe. Akutholakali ezweni labaphilayo. Emhlabeni ufike ukuthola inani lakho. Uthwa luthi akukho kimi. Uthwa kumnyama, uthi kumnyama ethi ufuna ukuhlakanipha, uthi cha anginawo ukuhlakanipha. Ulwandle luthi akukho kimi. Uthi uyahamba olwandle ngoba lujulile uthi ufuna ukuhlakanipha. Ithi cha nginami ngifana nawe ngakhiwa. Akunakuzuzwa ngegolide. Uthi uyobheka igolide uthi hayi kuba sekunegolide-ke ngiyohlakanipha. Ngeke uthi uyothenga ngegolide uhlakanipha. Ngeke uzuthenge. Intengo yakho ayinakulinganiswa. Intengo yokuhlakanipha akulinganiswa nesiliva. Kungelingane negolide. Futhi ngeke ilinganiswe negolide. Ubigolide nalo lakhiwe ukuhlakanipha kabani kaNkulunkulu. Neshohamu. Yes, neshohamu kubolwayo. Igugu nesafira. Isho labele igugu nesafira. Igolide nelingalazi kungelingane nakho. Igolide nengilazi kungelinganiswe nakho. So ayikho into engalinganiswa nomphefumulo wakho emhlabeni. Thiwa umphefumulo wakho inani lawo lingaphezulu awo wonke amarubhi akhona emhlabeni. Bese kuthiwa wathengwa ngenani legazi. Uthengwa ukuphila kwakho ukuthi lo muntu afe bese avuke ekufeni. Sekuchitheka igazi kuqala. Wena lokho ukuthengwa kwakho. So zonke lezi zinto ezidaliweyo emhlabeni azinakho ukuhlakanipha. Ngeke uthole ukuhlakanipha. Ukubeka sigelela besithi lapho uyafunda. Kepha akwazi ukuthi hayi ngoba sekufundile mina ngihlakaniphile kunani noma mina ngcono. Ngihlakaniphile ukwenza umsebenzi lo. Makuthiwa ngithenga imoto, ngithenga imoto ngoba uNkulunkulu ungipha amandla. Akwezi ukuthi ngoba ngenayo imoto bese ngibukela phansi ngithi hayi ngoba lo isiduma afuna ukufunda no. Ukuba angihlakaniphile benginaloyo ngqondo. Baningi akunakwe naniswa nezinto zegolide. Ngeke izinga lokuhlakanipha lilinganiswe ngesikalo sezinto ezidaliweyo. So awuvele uyeqe kwamanje ufika kuthatha idala. Kufuneka manje unike uverse 25 olongcwadi bese uvala verse 28. Lapho emisela umoya ukusinda kwawo. Elinganisa amazwi ngezilinganiso. Lapho enzela imvula isimiso nonyazi. Imvula isimiso nonyazi lokuduma indlela. Khona wakubona. Walanda ngakho. Wayesekhuluma ngakho. Wakuhlela. Wakuphenya. Wathi kubantu. Wayesetshela abantu. Bhekana. Nakho-ke manje ngicela niqonde. Ukwesaba inkosi. Ukwesaba uNkulunkulu. Lokhu kungukuhlakanipha. Kuyini? Lokhu kungukuhlakanipha. Ukwesaba uNkulunkulu akubona ukuthi unemali engakanani noma ukuhlakanipha ukuthi unemali engakanani. Ukwesaba uNkulunkulu ikona kuhlakanipha kokuqala. Ngokuba uqala kwakho kokuhlakanipha ukwenze njani? Ukwesaba uJehova. Ngaphandle kokwesaba uJehova uyiphungushe. Ehamba emahlathini nje idumbuza efuna indawo lapho khona izothola khona indawo. Alithi buka uNkulunkulu uqalekisa uKhayini uzokuba umhambuka. Ngempela kuthiwa wayengaphumuli. Ehambe futhi uhlale ayitholi indawo kuba wayeqalekisiwe ngani ukuba umhambuka. Ngani ngenxa yokungalaleli. Mzalwane ukungalaleli kukwenza ube umhambu uma. Uyongena emandleni ngenxa ungakholwa. Uyozigaxa lapho ngoba ubona izibonakaliso noma uzwile izinganekwane zakaShebe. Uyahamba uyongena uyoguqa lapha uyoqhubula izicathulo. Uyonikela ucela isibusiso uyothenga imimoya yakaShebe. Ukuba lokho okuthenga ngemali ilokho okuthengayo ukuthi kube ukuphila kwakho. Lokho othembela kona. Kuthiwa umnikelo wesidlo lathini okweshumi. Akusho ukuthi ubethi imali uthengisa ubusiso.
umnikelo osuka kuphi enhliziyweni. Angidinge vaselina ubusisiwe, akho umuntu ongibusisela uvaselina. Akho umuntu ongibusisela amanzi. Isibusiso kuthiwa zonke izipho ezinhle zivela ngaphezulu. So isinjalo lesi sizofundisa wena odayisa amafutha athi azovulela izinhlanhla obela konke. Letha u50,000 rand. Wena ngizokhombisa ngakho ngifuna ukwenza isibonelo, ngifuna ukufakaza ngami zokunika mahhala. Kuwe uzofakaza ngayo. Amafutha akamfundisi nje angenzela izibangaliso nje. Ithe ngifika yise kwagcobile nje bavele bahleka bajabula bathabe lokho. Hayi sokunika nathi position. Imvuzo wakho lemhlabeni phela la. So lithi iBhayibheli ke uqala ukuhlakanipha kwesaba uNkulunkulu bese lithi emva kwalokho wathi kuMantu bheka ukwesaba ukwesaba inkosi lokhu kungukuhlakanipha ukusaba inkosi bese kuthi ukusuka ekubini kungukuqonda ukusuka ekubini kungukuqonda ukusuka ekubini ungenakho ukuhlakanipha ngeke futhi ube nakho ukuqonda ungazange ukuthola ukuhlakanipha uzokwenza ukuthi uqonde intando kaNkulunkulu bese usuke ekubini ngeke kwenzeke. So yonke lento iyahambisana. Mamele ngesandla iyahambisana. uNkulunkulu akakona ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kuvela kuyena. Ukunika wena. uNkulunkulu wawakha umhlaba ngokuhlakanipha kwakhe. Akawakhanga yena ukuthi ngoba ukuhlakanipha. Bonke ukuqonda ukuhlakanipha kuvela kuyena. uNkulunkulu yikho konke wena ungathi ngokucabanga ungafinyeleli. Yabo njengoba ungekho umuntu owangijayela ukuthi akangathi isibhakabhaka kanje. Namanje ngisazi ukuthi uNkulunkulu mkhulu. Bonke abantu bangayihlabana emhlabeni abazaliswa ukuhle kaNkulunkulu lezinto zeNkulunkulu babuke izikhathesi babuke lapha ilanga babheke umhlaba yonke into uNkulunkulu ayenzile uyenze yaba perfect ngesilisi bathi iphelele ngesizwe. Lonto ayisoleki ubani osolekayo imina nawe. Romans chapter 3 verse 10. Njengokuba kulotshiwe ubhalwe phansi uthiwani akakho olungileyo. Athiwa ukuthi azikho izinto ezilungileyo kuthiwa akekho kuyo umuntu khona bani wena akekho olungileyo Akakho noyedwa akhona oyedwa akakho oqondayo akekho futhi onoqonda futhi akekho ofundisa uNkulunkulu akakho ofuna uNkulunkulu. akekho ofuna uNkulunkulu Bonke bonke baphumile endleleni baphenduke imbuqa baphendule imbuqa bonkana. akakho owenza okubi. Akekho owenza okuhle Akakho noyedwa. akekho noyedwa. Umphimbo wabo uyilifa elikhululeyo. Bekhuluma nje ngomlomo wakhe yithuna ukufa. Ngezilimi zabo Ngolimi lakhe ngaphansi kwezindebe zakhe bayakhohlisa. gcwele inkohliso. Isihlungu sezinyoka siphansi Isihluku kwezindebe zabo. yabona ukukhuluma kabi ngomakhelwane wakho. Njengoba kulokugceke ingane zabantu elakabisi ifele. Ngizwile ethi abadikhulele. Kepha wayebo kuthi sikhiphile isisu ayibavi ungidlwebelana ingane le. Yazi ingcono nje yami ingane ngoba siyakholwa la ekhaya. Cha wena awukholwa wena uqala wena uqobo lwakho. Ulakubhizi thatha ikhala lakho ulicwilise izindaba zamakhelwane. Awazi imizi le yakhe mhlele nawe njengoba umzali ngekubhizi wayigxeka. Awazi ukuthi yini le kule ngithatha izinqumo ezikayile ubhizi wena. Mina ngiyakholwa mina ngingcono. Ayikho into elungile ngawe. Wena uqobo lwakho ubhizi ezindabeni zabantu. Tilungisa indaba yakho noJesu khona manje indaba yakho noJesu khona manje indaba inawe noJesu hayi nomakhelwane. Indaba inawe nawe hayi nomakhelwane. So asiyeke kuba onyevu phambili bayizinyevu ayithola kanti bayizinyevu bethanda uphikisana bengakholwa. Incwadi leyo zokufuthi kubani iba izinyevu asiyeke kuba izinyevu. Umlomo wabo ugcwele ukuthuka nokubaba imilomo yabazalwane. Ngiyambona umuntu akholwa mina akukhulumi naye kakhulu aqale kulungethina qala ukuze uyamaza ajabule ukuthi ufike kubantu abangamhleki abantu abangabukisi ngaye abantu abangahleki ngaye abantu abamthandayo abantu abamnakekelayo akajabuliswe yilo. Ngafika umuntu la umuntu uhamba udiniwe ngenxa ukuthi athi lokho umuka kwaphansi laphezulu uqaba yini izaba yini beka abantu phansi laphezulu ubawe
Izinyawo zabo zishesha ukuchitha igazi. Izinyawo zishesha ukubulala. Incithakalo nosizi. Yes. Kusezindleleni zabo. Incithakalo nosizi kusezindleleni zabo. Lapho behamba khona. Indlela yokuthula. Indlela yokuthula abayazi. Ukwesaba bagijimela okubi njalo. Kepha indlela yokuthula abayazi. Ukwesaba uNkulunkulu akukho phambi kwamehlo abo. Ukwesaba uNkulunkulu akukho. Ukwesaba uNkulunkulu. Futhi uhlakanipha akukho khona. Noqonda akukho khona. Ngoba uqala kwakho ukumesaba uNkulunkulu. Qala kwakho ukuhlakanipha. Usuka ekubini sokuhlakanipha soyaqonda. Sothatha isinqumo sokuthi wena awuphileli into embi. Wena uyathanda yini ufiselwa into embi? Wena uyathanda yini ukuzondwa? Wena uyafuna yini ukubulawa? Wena uyathanda yini ukuhletshwa? Wena uyathanda yini ukuphindelwa? Wena uyafuna yini ukuthakatha? Uyafuna yini ukuthothelwa? Uyathanda ukuqamba amaphola izinto zenzelani ungathandi ukuthi zenzeke kuwena? Kanti amandla alezi elithi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Yilowo nalowo akhulume ini iqiniso nomakhelwane wakhe. Amen. Makungaphumeleli lodwa igama elibolile emlomeni wakho. Lithi mina njengomhlengi ngiyancamela ukuthula kwintukuthelo yami. Ngicela uNkulunkulu angisize. Manje ngizohlala ezweni ngifunde khohlwe ilenza kanti. Ngizothi qeda ukufunda izwi, umphefumulo wami uzoba fresh. Ngoba ngifakwe amanzi. Hayi ukuthi ngifunda lonke iBhayibheli. Ngizothi nje kunencwadi ethi lapho kwakubo 119 yinde leya ncwadi 119 verse 1 176. Mangifunda yona nje kufanele ngizwe uJesu njalo ke ngihlala uthe akuvuki. Uthi izwi lakho ngiyalifihla enhlizweni yami ukuze ngingoni phambi kwakho. Izwi lakho liyathela kulona njengesibani. So understand ukuthi lezi zinto lezi ziyakutshela ukuthi wena uphela kaNkulunkulu. Khuluma noNkulunkulu wena alungise wena. Ungalokuthi aphe manje uNkulunkulu uqalile wathi ndawo aqulwe emhlabeni. Emhlabeni akuqulwa. Ithi incwadi yabantu basahloko 12 verse 16 sekepha. Akuqulwa emhlabeni, akuqulwa emhlabeni. Uma lithi iBhayibheli umfowenu koyo, hambe kuyena yokusola. Uma engafuni bizomunye aquli. Uyomsola utholile, akafuneka abone utholile. Bengafuni biza baye. Tshela libandla. Ungamthathi njengesitha, wathi mthathe njengomkhedeni. Ezindaba. Bani, manibe nhliziyo basibe njani? Manibe nhliziyo. Basibe nhliziyo ngezindli. Singacabangi izinto ezingalungile, kodwa yaneliswa ngokuphansi. Aneliswa yilokhu okwabelwe. Ningasishayi abahlakaniphile. Ungasenzi ungqesta. Ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi. Ungenze njani? Ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi. Ungaphindiseli okubi ngokubi. Nakani okuhle, bekani okuhle njalo phambi kwabantu bonke. Ungathembi ubuso babantu. Okuhle ukunake njalo phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu, hlalisanani ngokuthula nabantu. iBhayibheli uma kungenzeka ngokwenu. Angithi siyaphila. Mina ngingaba nokuthula. Kepha uma ngingenako ukuthula, mina kuba kuyanami ngabe sihleli ukuthula. Kepha abafuni ukunginika ukuthula. Mina ngiyacela ukuthula. Yena uyangilwisa. So manje akanako ukuthula, kepha mina ngokufisa ukuthi ngabe sihleli ngokuthula. Yebo lo. So manje iBhayibheli iyachaza uma kungenzeka ngokwenu, hlalisanani ngokuthula nabo bonke abantu. Ningaziphongi iziphoqo. Kepha kusho ukuthi yiso ngeso uJesu uqedile lokho. Andoni iziyo ngezinto uJesu uvalile lokho. Ningaziphindiseli nina bathanda. Ungaziphindiseli wena mzalwane. Kodwa mina ngithemba ngichaza ubufakazi bami. Ngike ngaziphindisela lesikhathi eside. Ngabona ukuthi kuba ngempela ngaya efezulweni nami ngafa, ngabe ngisasha. Ngabe ngisasha namhlanje. Ngabe ngisasha. Bengitshontsha futhi. Ukudla bengiyakhe ekhaya lokungena emzini womuntu. Uyofuna ukudla lapha ngaphandle ukuthi ungene efridge. Uma ungena nje inkinga kuyahlusheka. Uma ungena emzini womuntu uqale into yokufuna ukudla. Uma ufika khona. So uma unganika ukudla uzohamba ubebehamba ukuqalaza. Futhi usikwa lapha two slice uvale. Uzubinde ugwinyo uthola isinyembezi la. Kanti bazokupha. So uphiwe into engakhipha isana nje.
So lento leyo yabona ukuthi isikhathi uyazikhathalisa. Isikhathi ofunda ukucela. Uma ucela wacisha ungakhathazeki. Ungakhathazeki kwamfisela ukuthi nawo nje wayencisha athi uNkulunkulu akamqalekisa. Wena sawubonile. Sawubonile ihlungu lendaba okukholwa nje. Inzima, imnandi, inzima ayikho lula. Kepha imnandi futhi yenzeka. UJesu uthi kuba kusakwenzeki kepha uNkulunkulu uyenzeka. Abantu ngokwabo ayeke kungoba. Kulabantu abashaya ibona bakhuluma impakamo nje bakithi izinto. Azingendlela umuntu akhuluma ngayo impakamo. Uma wenza into athi kuba mina ayibone. Why wena ubalekela kanje? Why wenza ukuthi hayi ungeke ubone. Yabo ukuthi uyaye uziqhathanisa nami ufuna nomoya okuyena. Ungeke. Kepha iBhayibheli lithi mawubekini ngomqondo wakuJesu. Ithi-ke sesibhala ningaziphindiseli nina bathando kodwa dedelani ulaka. Dedela ini ulaka. Bethiwa dedela bekuthi uneja ifuna ukuhamba uyibambile. Lokuyibambile bekwayikhipha kwilishi. Phuma uqasha. Uyoyidlalela le usakhululeka. Kepha uma uyibambile lokuyidonsa inje ngibona kunezithiwa amagovu. Lokuhamba ugaqola umuntu uhamba kanje lokuyidonsa inje kanje. Intukuthelo iyakwazi ukuthi kwenze isiqina leso lokubamba intukuthelo kwenza yonke into. Enhlizweni yakho ngathi kushayana imbali namamatshe noma kubi yaduma inhliziyo yakho ngendlela eguqubelo zayo. Yini intukuthelo ongafuni ukuyidedela. Idedela intukuthelo. Idedela nje ucela ukuthula enkosini. Ela ukuthula futhi nginika ukuthula hayi basemhlabeni okuvela ngaphezulu. Lokuthula lo ngibona-ke lokho esikhangele naso. Ukuthi ezinsizini zakho zonke ozibonayo ukhona uNkulunkulu okunika umoya mahhala ukuthula. Incwadi kaSolomoni sokuqala verse 20. Ngokuba ulaka lomuntu alusebenzi ukulunga kukaNkulunkulu. Ulaka lakho alulungisi. Alivezi ukulunga ngoba kukaNkulunkulu. iBhayibheli nje likhuluma ngokuthobela intando kaNkulunkulu nokufunda ngoba into ebulala umhlaba esiphila kuwona ufele, ukuthakatha, umona, inzondo, udlame, ukuphinda. Udlame-ke umona-ke. Nentukuthelo. Lento yenzeka uKhayini ukuze abulale umfowabo. Intukuthelo yababa phezu kwakhe. Woza! Incwadi kaSolomoni sokuqala verse 19. Ningaziphindiseli nina bathando. Ungaziphindiseli mzalwane. Kodwa dedelani ulaka. Dedela ulaka. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ivulela umnyango ulaka. Belithi liyaqhamuka uvela umnyango uphuma ngapha. Ngosale lokuthula. Ngokwami ukuphindisela. Ngokuba uNkulunkulu ukuphindisela futhi ungafisi impindiselo komunye umuntu. Ngiyakubuyisela mina. Uyena oyakuzibuyiselela. Isho inkosi. Usho bani? Isho inkosi. Usho uJesu manje. Kepha uma isitha sakho. Uma kufika umuntu ekuzondayo noma enixabene naye. Noma ngabe umfica endleleni ethwele kabi. Noma kuthiwa imoto yakhe ibajiwe. Noma kuthiwa udinga usizo. Lithi uma kufika isitha sakho. Silambile. Uma silambile. Siphe sidle. Ipha ukudla. Ufika uyashodelwa imali uyakhala wala 3 wafika. Makhelwane inkingi. Hayi makhelwane uzoqala ukathuke. Makhelwane hayikhululeke makhelwane mina. Ungakhuli futhi makhelwane ayikho inkingi ungakhathazeki. Bese lithi iBhayibheli nalokho. Uyabhayibhela uma somile siphuzise. Ngokuba ngokwenza lokho uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Ukulunga kwakho ushisa umuntu ongalungile. Leyanto leya njengoba ufumbela amalahle uzagcina sezibona ukuthi ngimubi. Emzameni yami yonke ngizama ukuthi ngithi ngifuna lo muntu ukumzonda kepha ulungile. Leyo nto iyomshisa yena azavuma makhelwane ngibe nephutha. Uma uNkulunkulu ebenze umusa ngiyambona uNkulunkulu wakho. Ngelilanga ingene ufica hlangu uzomsiza. Sangabalethe uhambe hayi ngoba nakho lento yenza uthenga khona lento oyithengayo ngokwenza kahle ukulunga. Ngeke uzube isibonelo kubantu wena ukuthi uyakholwa kepha kunakala izithelo zokulunga. Bhayibheli nje manje nje funda ukwenza lokho. Belithi fundani ukwenza okuhle. Esikoleni
sifunda ukwenza okuhle endleleni, emphakathini, emsebenzini, emhlanganweni. Ungatholakala ukuthi uzoli ukwelo wafika wabheda. Hayi mina ngibona abantu uyashumayela vele bhede kanje. Yini kumele ukhulume ukuthi ngizubalete. Oh no, ushaka sibhede. Awona mthe mthule njalo, awona mthe mhlazo ubhede. Futhi unenkani, uyisilima wona mthe. Okay, kahle. Uthini incwadi yaZakhariya 2:38? Uthi umbhalo sebekuzwa konke bahlabeke enhliziyweni. Vele ivangeli kufanele lenze umsebenzi wabo. Lidila nenhliziyo. Bahlabeke enhliziyweni. Athi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda abazalwane, siyakwenza njani na? wayesethi uPetro, phendukani. alishonge iBhayibheli isidila nokuphenduka. Phendukani. Yiloyo naloyo abaphathizwe. Ile into kumele understand ukufundiswa kwaNkulunkulu. Ihlezi eBhayibhelini. Akungafundiswa okunye ngicabangayo ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu akazama ukuthi achiciyele ukuthi abone ukuthi kanti ubalungile. Uthi kukhona umuntu ongabonisa uNkulunkulu cha noyedwa. So uNkulunkulu methi-ke phendukani yilo nalo babhaphathizwe. Wena kumele ukuphenduka ungene emanzini egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zakho. Khona niyakwamukeliswa. Isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesizwe abantwana benu esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Ungabalwa nabangakholwayo ngenxa yokukhuluma enhliziyweni. Ungabalwa nabangakholwayo. Mayiqinisa inhliziyo yakho. Mufuna uJesu nje, thambisa inhliziyo yakho. Umnene naye ufuna abantu abanjalo. Wathatha futhi abantu abamnene wabafundisa. Kwayeza abantu abamnene beza bezofuna benamela. Ingakho besethi uJesu abantu besebemshiya nani ngishiya yina. Uthi umpostoli uphawu uPetro. Nkosi siyakuyala ngoba wona amagama okuphila. Osho abantu babenangazelela amagama okuphila. Ngakho iBhayibheli babusisiwe abampofu kuba baya kumbuso wozulu wabo. So umuntu ofuna ukubhaphathizwa yilo ophendukayo. Bese amukela uJesu. Bathi namhlanje ufuna ukuhamba noJesu. Bese abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Akukhathalekile ukuthi ungakuphi neSouth Africa. Uma usizwe isizulu, uthi wena ufuna ukubhaphathizwa. Noma ngakuphi uNkulunkulu uzakuyenza indlela ukuthi wena ubhaphathizwe ungene emanzini, uqale uhlale esifundisweni njengokusho kweBhayibheli. Baqhubeka benza njani? Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathizwa. Kwanezelwa ngalawo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. Baqiniseka njalo esifundisweni sabaphosoli ebalulekile eyanikwa abapostoli beyinikwa uJesu. Nasekuhlanganeni, ukuhlanganyela nabanye abazalwane. Nasekuhlephuleni isimo, ukuthi kuhleshulwe isimo. Nasemikhulekweni, nasemthandazweni, ukukhulekwa. Izinto lezo ezibalulekile ezisho abazalwane kumele bahlanganyele ngalezi izona izinto ezibalulekile. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uJesu ngani bazalwane nomusa wakhe. uNkulunkulu aqhubeka asigcine. Size siphinde sibonane futhi ntambama uNkulunkulu emuhle ngo-6:00. uJesu Kristu inkosi. Amen. Okholwayo indodana ukholwa kuJesu. Okholwayo